Family ningathuki ukuthi kwenzakalani lana ngithathe izitori ezimfishane zo 3 minutes 4 minutes lezi ngihlezi ngiyiposta on my Facebook page engayiposti la on our YouTube channel because iYouTube ayithandi icontent emfishane, so even if ngiyayiposta icontent emfishane ayenzi ama views. So I've decided ukuthi ngihlanganise zonke edezenzakala last week mase ngizonipostela zona lana. Ngicela ningathuki ke senibona istory sengivalelisa kanti istory saqhubeka enye ivideo. So ciao, please enjoy. Ngiyazilungisa ke ngiyahamba ngiyovakashela isoka. Dala siloku sijolele emaphaki sijolele efonini isoka nje lingavumi ukuthi ngiyolivakashela endlini. Angifike ke bafethu kaMfana, hey sibukane emehlweni nomfana. Ey madoda ngiyamthanda le mfana muhleke angifuna uqamba manga uSimomondiya nje uyasimomondiyeka. Angishaye ngehagi ngicameleke inkosi yami esifubeni sika Simomondiya unuka kamnandi uSimomondiya iba kwethu ngikotele ungokotela ungasasuki nje ngibona ukuthi hayi cha I feel at home la ngifike ekhaya. Sifike ke isikhathi sokuthi kiwe ekamereni ngicela ukunitshela ukuthi indoda yangiphushele embhedeni ngenkulu iforce hayibo kanti kuyaliwa yini yathi mangabe nje ngifike embhedeni phansi indoda la emqaleni angazi yayisingiluma ingenzani ngaze ngaba unconscious. Mina ngiphaphama ngisendaweni enye kusebusuku kumnyama kuyabanda kunamanzi xhokhoza amanzi ngiyathuka ke manje ngikuphi la sengiyishocked ke manje ngenzani ngikuphi la ngizama ukumemeza ngifuna usizo ukuthi ikuphi lana ngifuna usizo isemahlathini bafethu lana amnyama kunomfula omkhulu ogidla magalani mangabe ngithi ngiyaqalaza bakwethu ngisesiqhingini phakathi umhlaba nje omile omncane umfula left right and center. Into engizoyithini ke bafethu le ngiyagodola ngiyafreeza ngicela ukunitshela ukuthi emva kwemizamo eminingi ngizama ngazi nami ngangizama ukubaleka noma ngangizama ukuhamba or ngangizama ukwenzani ngaze ngagcina sengihleli phansi ngikhala ke manje ukuthi cha ngisenjeni naku ngizobulawa amakhaza ngiyasibona isiqhingi ngizobulawa amakhaza kuphela bafethu kukhalilwa nezithusayo kulomfula kuyasabeka lana nkosi yami ngangize ngiyincinze ngisihlaphe ngisaphila noma isona sihogo lesi noma kwenzakalani hey ngiyalisaba mina leliya soka ngiyalisaba isoka elihle uya understand lonto leyo. Ngicela ukunitshela ukuthi ngaze ke ngasinda kwaqhamuka nje abantu abayidobelayo bangithatha bagoduka nami ababedoba basho ukuthi hayi island lena kanjani kodwa likhona idolobhane liseduzane lincane uyakwazi ukulontunja uma uhamba ngesikebhe uze khona bathi hayi sithola ofisha abaningi lana kanjani bathi into ejwayelekile ke la uthi amantombazane zesiwafice sefile la angazi ukuthi asuke efike kanjani kule island. Into eyayisingikhalisa kakhulu nebuhlungu kakhulu it's because ngahamba ngithi ngiyombophisa uGuy lo wangenza lento le mangabe uGuy esetracedwa sekutholakala abazali bakhe bathi uGuy kudala ashona kade uGuy ayishonela mebe ngikhombisa izithombe zakhe uyena impela uGuy baze bangikhombise esinye sezithombe bathi yileli langa leli ashona ngalo sasijabule umndeni wahamba uGuy ezobuya wangaphinde wabuya. Izona mpahla ke engahlangana naye eyigqokile lezo mhlazane siqala ukujola uGuy bekagqoka kahle ehamba ngemoto ebizayo ephatha ifoni ebizayo umbona ukuthi umuntu oseyintweni ngisho nendawo angisa kuyona kwakuyindawo nje eseyintweni esestandardini bathi abazali uGuy kudala ashona. Mangabe uyithola usesimweni esifana nesami wenze njani because angazi ukuthi uGuy wangithatha wangisa lapha yana wangenzani and angazi ukuthi ngekasi uGuy engiphushele embhedeni ngiba unconscious wangenzani wenze njani mangabe usesimweni esifana nesami uyayeka ukuqoma wenze njani wena umina ungenze njani. Buzz SA to all social media platforms ngizosibeka lana ke story sanamhlanje iyolala ibone nezitori nezilandelayo ningakhohle ukuthi nisfollowishe to all social media platforms Buzz SA siyanthanda kakhulu. Silele emini kaBha ngiphuphe iphupho elisabisayo ngiphuphe izandla zami zigcwele igazi ngithukileke manje ngiyasaba ukuthi kwenzakalani ngisendlini yethu ngokwephupho lami kanti nomuntu wami uSipho naye
uphupha kambi naye. Avelana uSipho anguyise la esofeni, yabona uphuphe ngathi mhlawumbe uthwele into thizeni noma uthola isilwane. After that uSipho sesigezile sesi-chilled, agona ingane yami ayitshele ukuthi utshela mina uSipho athi lalela lana mawakhe, umntanami lo ngiyamthanda kodwa ngifisa ukuthi abe nobudlelwane nobaba wakhe. Ngakho-ke sengibhukhile ngakhuluma nobaba wakhe ukuthi ngicela ukuthi hambe spend isikhathi njengoba kuyi-weekend, hambe spend isikhathi naye, sengilungisile yonke into. Nje nawe udriver uzomthatha umntwana. So ngiyacela, ngiyazi ukuthi umntwana ngiyamthanda, akujiki indawo ngisawubaba wakhe, kodwa ngicela ukuthi abe nobudlelwane nobaba wakhe, amazi ukuthi ubani i-biological father yakhe. Hayi-ke kanti umuntu wami ugodukisa ingane nje ungiplanele iphathi. Ngithe mangabe ngibuya ngizwe sekuthiwa surprise. Kuthiwa surprise endlini, umuntu wami beyathi angigqoke kahle siye edineni. Ibe mnandi iphathi, utshwala bugcwele buthe galo, khona abangani, khona bani. Siyakhruva-ke manje like we are partying. Ayihambeke iphathi, sekusele mina nomuntu wami sesigezile futhi sa-freshen up. Ku-freshen up mina kuphela, umuntu wami sena akagezi kabili uzophunyelwa isithunzi. Uthi manje asambeni sihambe siyodla out, siyofana lazo usuku lethu, sekusele mina naye sobabili. Sigcine sesihlekana-ke ukuthi cha, we are too drunk ukuthi singadriver sihambe siye ko-Groover. Sesigroover la ngaphakathi sihambe siyodla or siyowenza whatever, we are too drunk. Sigcine sesigroover sobabili-ke mina nomuntu wami la endlini uSipho. Hayi kwiqiqi, mina ngazi kwenze njani Jess Maria ma. uSipho nangu sengibeke isibhamu ekhanda. Hayibo, sengiyatatazela ngicaba mhlawumbe sidlala i-role play or sidlala in uSipho sengibeke isibhamu ekhanda, uSipho angiguqise phansi ngaso isibhamu. Hawu kwenzakalani Sipho, kwenzakalani? Ngiyaxolisa umuntu wami, kwenzakalani? Sengenzeni? Ngintoni engenzile umuntu wami? Ngiyaxolisa, ngenzeni? Athi uSipho lalela umuntu wami, awenzile lutho. Uzoba umhlatshelo namhlanje, uzoba umhlatshelo ukuthi umthwalo wami uhambe kahle. Mina ngithwele, ucamthi imali engaka ngiyithatha ngoba ngihlezi ngigroova nawe, ngiyithatha imali engaka? Ngithwele mina nezisu lezi ezihlezi zichithekela, uzucabanga ukuthi awu isibele sosakha sitabambi kahle. Cha, lo ma miscarriage bekenziwa umina. Manje njengoba ke ungasakwazi ukuthi ukhulelwe, ziseychitheke kwaziwa le mali isibeletho. So into ezokwenzakala uwena osuzoba umhlatshelo, because umhlatshelo wami usudinga igazi lomuntu omdala. Hawu Jess Maria ma, angisakhali, ngicela ungixolele, mhlawumbe singayisebenza ngenye indlela, ikhona enye indlela esingenza ngayo le. Athi nje uSipho, no, uwena umnikelo. Iyezinyanga yami manje. Isho inyanga inokhe. uSipho baxhawulana nalenyanga, babingelelane. Inyanga isho ukuthi hayi sekulungile manje, sengiyahamba ngiyolungisa, gcina iphasela lana, ngizobe sengiyalanda iphasela ngisalungisa ngale. Ake ngempela uSipho ke usele usangikhombe ngesibhamu. Shokuthi into eyenzakalayo, ingane yami iye ngale kababwayo. Ubaba wayo wayibuyisela emuva, wathi mina nginasikhathi sengane, njengoba ngakulandeleli bucaba ukuthi mhlawumbe ngiyakuthanda yena, akulandele ngoba nginasikhathi nawe ngikufuni. Ingane yami i-request, phela ingane zamanje zonqeda, ngisheshe udrive. I-request ibona ukuthi ngizokwenza njani, udrive usehambile. I-request into ebuyayo eyiletha le ekhaya. Ingane lekhaya zamanje zihlakaniphile, zo-clever. Nifika ingane ekhaya, ifika kwenzakala lo msindo lo owenzakalayo. Ingane ivule umnyango, ishaye umuntu wami uSipho, imkhahlele la ey'thweni zakhe impela zangasese, ey'khwameni zakhe, imkhahlele icishe ukumjuqula iy'khwama. Ngibona i-opportunity-ke mina, because beyangangibophanga ngalutho uSipho, ngiziphose kuyena ngendlela emangalisayo, ngithi ukuyobamba isibhamu. Wephethe ibhamu eziwu-2, ngiyobamba ibhamu manje ngimuyisele phansi. Kusho ukuthi indoda nayiqinile, velana idolo lami ngilihlohle lapha ey'ndaweni zakhe, ey'khwameni zakhe, ngifike ngiyiminye ngedolo, mase ngiyicindezela phansi sakuzidluthula ngedolo. Khona azodedela ibhamu phela, because indoda inamandla, ikhwephe zendoda inamandla, noma sengingaphezulu kodwa indoda inamandla. Ngiyicindezele kokuqala kokugcina ikhwama, azagcine ibhamu ey'dedelile. Waboshwa kanjalo-ke
uSipho sasala nomntwana wami sesicelebrate ukuthi uSipho is arrested, uboshiwe, bekafuna ukungibulala, efuna ukwenza imikhuba yakhe emibi engcolile ngempilo yami. Sasala kanjalo ke nomntwana wami celebrate nje ukuphunyuka empini enjengalena. Hayi bakwethu, nami ngazi ke sengibona labantwana laba sebamawele. Phela mangabe ngenza istory ngiyabaduplicate abantu, mhlawumbe ngimenze babe u4, umuntu oyedwa ngimgqokisa ama-outfit ahlukahlukene ukuthi mase ngimdinga ngiyamhosha nje, ngiyamhosha. Nemizi ngiyenza ngiyiduplicate, mhlawumbe ngiyenze ibe u4 kulenye indlu ku-actor the same character, nakwenye indlu ku-actor the same character on the same house, you understand? So ke ngephutha-ke ngamdedela-ke lo wele bengimbeke kwenye indlu. Bengimbeke kwenye indlu efana exactly nalena. Nangokuselana-ke sesinamawele-ke manje. Buzz SA to all social media platforms. Sosibeka lapho-ke isitori sethu sivale ngokuthi umndeni busujabulile, mina nengane yami sesijabulile eseboshiwe umenzi wokubi, isikhohlakali esifuna ukuthwala ngempilo yami. Namabhizinisi akhe-ke awa uphihliphihli aphohloka, kwabonakala nje kwakuyizinto ze-black magic, lezi zinto zobumnyama. Buzz SA to all social media platforms, ningakhohlwa kusifamily ni like, ni share, ni comment, because kuyalisiza kakhulu leli page ukuthi likhule. Ayibonane-ke ngomso, siyanthanda kakhulu. Ngithola umsebenzi wokuba i-housekeeper emzini wekhaphuli enye nje encane enhle bakithi ikhaphuli. Uyayibona le ndoda le imnikeza yonke into umuntu wesifazane wayo, yonke into. Uyabona le unkosikazi oblessed. But yena indoda akayiphekeli, akayenzeli lutho, umine enklina endlini. Uyena nje uyakoda ukudla, indoda ihlezi idla ukudla okuodiwe. Ingiphathe kabuhlungu le ndaba ukuthi amadoda alungile akayitholi lento le kumele ngabe ayayithola ukuthi abe appreciated. Ngicela ukuntshela ukuthi ngaze ngagcine sengimgudluzile endleleni uma wale ekhaya, ngoba ngifuna ukuthi indoda yale ekhaya ithole ukunakekeleka kahle njengomnumzane. Bheka mina sengiklina ngigqoka ama-Crocs, ngigqoke iy'ngubo ey'fana nalezi kade ey'gqoka umama wale ekhaya, isitayela samama wale ekhaya. Indoda ngisho noma kuthiwa ibuka ama-show ayo ayi-favorite wayo, ngibuke nayo ngiyisapothe, kodwa nje lutho indoda ukuthi ike inginake. Kunaloko yavela niyathola omunye u-girlfriend omusha sha umacekeceke. Singiphatheke manje stress, ngiphethwe inkwantalala. Ngizombulala nalo, ngizokwenza njani ngalona? Kodwa ngeke phela ngiloku ngiqeda abantu babantu, ngiqhufuza abantu babantu. Ngihlale naye kugeli phansi, indoda isaphumile. Ngithi uyambona lo umnyeni wakho? Usaphumile manje. Ungithumile wathi angilungise izinto engathi mangabe ngiyilungisa umfazi wokuqala wanyamalala, washona, wadlula emhlabeni. So uyabuya manje uyothenga omakhandlela nani. Ngiyasola ukuthi le ndoda le izokwenza ama-rituals ngawe namhlanje, because unkosikazi wokuqala naye kwenzakala the same thing. Ngikhuluma nje angikwazi mina ukuyixolela empilweni yami because umina engalungisa, ngilungiselela ukuthi azokwenza ama-rituals, asacrifice ngonkosikazi wakhe. After sebehlukeneke ugirlfriend omusha nobasi wami, ngicela ukunitshela ukuthi ngase ngiklina ngigqoka idilozi, ngishwayizela kanje, ngihamba kanje. Wathi angangena ubasi, mina ngithi phela indoda izoyiphonsa kumina. Ukuthethiswa engakuthethiswa, wathi you are fired. Ngixoshela ukuthi ngikline ngigqoke idilozi. Wathi nje you are fired, awuyazi indawo yakho. Ngikhuluma nje ngiyakhala-ke manje. Ngiyakhala umsebenzi angisenawo, ubasi angisenaye. Aningitsheleni kanti ashophwa kuphi amadoda a-right afana nobasi anikezana uthando? Noma mhlawumbe mina uthando alungifanele, uthando likabasi. Aningichazeleni ukuthi kahle yini inkinga, umina wrong kule situation, because mina ngenza into efanele. Ngicela ningichazele ukuthi kahle kwakumele ngenze njani mangabe ngiyibona indoda e-right, ngiyifunela nami, ngiyifisela nami izinto ezinhle. Angisho ke kuthiwa mangabe ufisa izinto ezinhle uyalwa, you fight. Nami ngenza lokho. Kanti kwakumele ngenze njani? Ngicela uku-understand. Buzz SA to all social media platforms. Sizosibeka lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. Iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Ningakhohlwa ukuthi nambe nosfollowisha to all of our social media platforms. Buzz SA, siyanthanda kakhulu. Ngisemsebenzini, ngisebenza late.
Nobhosi naye ukhona la usebenza late. Sho ukuthi mina nginama deadlines kanti futhi nobhosi naye unama deadlines. Angazi kwenzakale kanjani mina. Ngibone ibhosi ingicabuza ngomncwa. Hayi ngeke ngashona khona bafethu, ngashona khona ngeza ngomfutho, ngeza ngamandla emcabuzweni. Sigcine phela sesijola mina nobhosi. Anyway ke ibhosi yami ishadile inonkosikazi ekhaya. Shukuthi mina shukuthi bese ngiwumistress wakhona la emsebenzini. La ngathizeni ngisakotele endodeni bakithi iqhamuke inkanyamba. Umama wasendlini unkosikazi webhosi. Ngicela ukunitshela ukuthi ukuthuka engakuthuka kona. Shukuthi ibhosi iyamazi unkosikazi wayo mangabe esediniwe. Yayithi calm down, ehlisa umoya, ungamlimazi, calm down. Guess what ke bafethu, ngavuka esibhedlela. Ngivuka esibhedlela kade ngilele isikhathi eside. Yabona mangabe ngiphapha bangivula amehlo, ngibona yonke into imhlophe lana, naku kunomuntu ogqoka ingubo ezimhlophe. Jess Maria masho ukuthi ngisezulwini. Bakwethu ke nami ngifuna ukuthola icoast, ngifuna ukuthola imininingwane ukuthi kahle kahle kwenzakalani, yabona. Ngimemezeke lo muntu kancane ngithi wengelosi. Wengelosi. Hey boba kwethu ngiyayimemeza ingelosi ngifuna usizo ukuthi ingelosi kinginake, ingelosi ayizange yaphenduka. Ngaze ngacikeka phela nami ngumuntu ngakhohlwa ukuthi ngisezulwini. Ngathi wengelosi enezinqa ezinkulu. Wengelosi enezinqa ezinkulu. Ngiyakubiza ngifuna usizo ungizibelani. Akahlekanga unesi kanje wandakaza wahleka wandakaza uhleka mina engicabanga ukuthi ngisezulwini. Wangichazela kunesi ukuthi hayichasisa ukezulwini usesibhedlela lana wafika unesimo sokulimala kanjena nakanjena. Manje into engixakayo kulento engichazela yona uthi kuthiwa mina ngalimala endaweni ethizeni nabasebenzi basemsebenzini babekhona bafakaza ukuthiwa mina angishawanga ngayilimalela. Ngibe ngazi kahle ukuthi ngangishawe unkosikazi webhosi wangidonoroza wangibhanqa neindonga ngazi ngaba unconscious nje kuthiwa mina ngazi ngawa kuphi. And guess what ke after lokho kuphuma esibhedlela bese nganawo umsebenzi usungiphelele ngoba emsebenzini babelokhu nje bengixine ngamalonga ngalento leyo kuthiwa awuperform kahle noma kuthiwa ngaze ngagcina sengeyo disciplinary hearing babelokhu bengixine ngama warning ngithi ngithola warning number 1 ngithi nasi esinye strike siyagadla ngithi manje sengisele ngedwa ke ngixoshiwe anginamsebenzi naleyo ndoda iyayiqhubekela nomfazi wayo iyayiqhubekela bayaphila inkampani iyaphila yonke into iyaphila. Umuntu osenkingeni la umina umuntu ojobless umuntu futhi ondodaless. Okay ngiyazi usingangishisa nendoda yomuntu but nayo leyo ndoda leyo iplayile iphathi ekuchitheni nami. You understand lento leyo. And at some point yayingitshela ukuthi izomshiya unkosikazi wayo ifocus kumina. Seke ningitshele ubani okwatshelwa indoda ukuthi izomshiya unkosikazi ngoba isamthandi vele bayaxabana. Mangabe nisashelana kuyaxatshanwa vele izinto azihambi kahle ekhaya nje sebesekucupheleni ukuthi ba divorce or they are dealing with the divorce. Kuthi emva kwesikhathi uyabona labantu laba bandawonye wena uyiwestela isikhathi nje ukotele unamathele nje endodeni eshadile. Ubani osaziyo lo sosimo ngoba cha impela ngihlele ekhaya inhliziyo yami ibhlungu. Ngizosibeka lapho ke story sethu sanamhlanje Buzz SA to all social media platforms. Ningakhohlwa ukuthi nambe nosfollowisha na ku YouTube Buzz SA siyanthanda kakhulu. Ngibona lento leyo kushunana nabangani nihlomekisane nabangani. Bakithi ubhuti wami ungizwe Nkosi yami baxoxa nabangani. Bathi ake sihambe nje siyothenga omahosha siza ukuthi ikhamba kanjani lapha komahosha. Sizosebenzisa phela ijazi lomkhwenyana. Ake ngempela wahamba ubhuti wami ungizwe eyothenga kumahosha. Ima ngabe fika lapha kumahosha athola ukuthi ziyakhipha nje wami enjoya igazi lakhe negazi lalomahosha lahambiselana. Ayibo nangungizwe phela ubhuti wami esebuyela khona ngakusasa kamahosha eseyothenga futhi. Athenge futhi for the second time. Kutholakala ukuthi uyayithanda lento la izwa laphayana bagcine sebe exchangeene ngamanamba. Uyafona ubhuti wami uyabhuka manje ubhuka umahosha.
Hayibo, nangubhuti ebuyela kumahosha, uyabuya uyaphindelela over and over. Umfazi mangabe uyasondela endlini, ubhuti akasamuza umfazi. Kahle kahle nje usebone ngathi nje isigonogono, angazi nje into engcolile, akasamthandisisi umfazi. Usembangela isicefe, useyadinwa, usevelane nje afune nje ukuyo-order le kamahosha. Usisi othengisayo useze waresigna, ngisho nokuresigna usenama-client wakhe nje aspecial. Uyabona ubhuti wami ungizwe akasafuni ukuthi usisi othengisayo abe namanye ama-clients. Usefile ngathi nje angathengisela yena yedwa, yena iholo lakhe uzospenda, alispende khona laphaya. Vele bekasebenza kahle-ke ubhuti wami. Ngicela ukukutshela ukuthi ekhaya sekuwumsindo, useyaxabana nonkosikazi because imali ayisangeni phela ekhaya, imali isiyothenga le. Sekuyongaphansi nongaphezulu, kushunqa umsindo, kushunqa umlilo, kuyaliwa endlini. Ake ngicela ukunitshela ukuthi ubhuti kufike egcineni la engasazi ukuthi sekumele enze njani. Usefila engathi mhlambe angahamba ayothutha ayohlala nalomuntu wesifazane because nje uselala khona uselala naye everyday. Ngisho noma kuthiwa uyaye ekhaya kodwa uqale adlulele umfazi nje ekhaya, akasayazi indoda yakhe. Indoda isifika ekhaya ilale ibhekele noma ifuna ukulala esofeni, ayisafuni nje into emxhumanisa nonkosikazi. Ngicela ukunitshela ukuthi ubhuti uxakekile-ke manje because uyazi ukuthi angikwazi ukuthi ngashiya unkosikazi engimkhiphela iy'nkomo zikababa ngihambe ngiyohlala nomuntu wesifazane othengisayo. Uyabona ubhuti ukuthi hayi cha, ayikho into eshaya amanzi, ayikho right lento le, kodwa yize azi ukuthi ku-wrong akuyekeki. Ube complainer eyakhona kamahosha. Ithiwani indaba enje? Usizakala kanjani ubhuti wami ngoba ubishile uthe shi oshiqini likasisi othengisayo akasakwazi ukuphuma neze? Kwenziwa njani? Enze njani ubhuti wami? Seke ningichazele down below kwi-comment section because akakayitholi breakthrough. Unkosikazi naye usekhuluma indaba zokuthi uyapakisha imithwalo yakhe uyagoduka. Kodwa ubhuti uyazi ukuthi awukho umuzi angawumisa ewumisa nosisi othengisayo because unawo amanye ama-client usisi othengisayo. Enze njani ubhuti wami ungizwe? Aphume kanjani kulesi simo lesi esifana nalesi? Ngoba ngisho ney'ngane zakhe endlini sezimbona eyisilwane nje, umuntu ohlukumeza uma wazo. Seyizinenzondo iy'ngane zizonda ubaba wazo. Buzz SA to all social media platforms. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu sanamhlanje isiyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA, siyanithanda kakhulu.